Isidumbu sikaNcami Zuma sitholwe ngumakhelwane ngesonto ekseni wabe sebikela amaphoyisa. Angiphathekile kahle lesimo esenzekile kundodakazi wami. Umndeni usola ukuthi umenzi wokubi ukhona endaweni. Ona-ke okwamanje ngeke sisho ukuthi umkhondo sinawo walezi gilamkhuba lezi ezenze lento asikakabi nawo. Kodwa-ke solandela njengabantu endaweni ngoba engathi labantu abenze lento le abantu bakhona la endaweni ngoba ngeke umuntu wale kude angabulala umuntu la embulalela khona bese emletha la eduze kwasekhaya futhi. Umfowabo kaMufi uthi ngeke bakushiye ngaphandle ukuthi indlela bamfica eshe ngayo udadewabo kungenzeka wanokubezwa ngokocansi njengoba besola ukuthi ababulali bamshisa kwesingezansi ngoba becisha ubufakazi. Isimo esimthole kusona ubeshe kakhulu kusukela la kuyangenzani mhlasimpe abantu bamnyukubeze ngokocansi ngoba kuyena umuntu oyedwa owenze lento. Bamnyukubeza ngokocansi emva kwalokho mhlampe bamqinya ngoba ulimi silificele ngaphandle beliphumele ngaphandle bamqinya emva kwalokho base bezombeka la base bemokhela ngomlilo ngoba isimo kade kusona impela besishaqisa. Akwaboshwa umuntu ngalesigameko njengoba amaphoyisa esaqhubha uphenyo. Lona wesifazane ungowesithathu ukubulawa esifundazweni KwaZulu-Natal ezinsukwini ezine kulandela isigameko saselindelane eMzinto ngaphandle kweTheku. Lapho wesilisa adubula khona wabulala izelamani abesifazane ezimbili maqede wazibulala naye. Omunye walaba besifazane umama wezingane zakhe.